Kanye kahle kusekhaya, kusekhaya lapho niyawubona loya muzi. Idlubhedu, idlubhedu, phinde ukubhale kuze kube phakade. Amen. Noma ngathiwa izindonga zakhona zakhiwe ngodaka, mina ngiphike, yikona ekhaya lapho. Lela khaya zange ligcina ngokusikhulisa kuphela, kodwa lagcine phela seliphenduka igugu lokuphila kuthina ngaphakathi. Ngisho noma seliwuzwile nawo umphakathi ukhuluma izinto ezimbi esiligqekela phasi, kodwa laqhubeka lamseka umama, lisifudumesa, lisivikela, ngingasayithinti-ke yothando ney'mfundiso elalisipha zona. Uyakubona-ke naso lesasibani siyinqazelo yokuba ubumnyama abusoze basihlula thina ekhaya. Siyinqazelo yokuba noma kumnyama kanganani, uma usanethemba nawe usengakuletha ukukhanya. Uyalibona-ke lela khaya, kusekhaya lapho. Idlubhidi uphinde ubhale kuze kube phakade. Amen. Kanye kahle kusekhaya, kusekhaya lapho.